khona ekhaya siyakwemukela okukhuluma umthandazo wami Peter Mpumalanga esigodlweni namhlanje kusihlwa ngithi ngibukele khona ekhaya impilo yakho isukumele impilo yakho ungayibukeleli ungazibukeli phansi yonke into oyifunako uma uyifuna uzoyithola ithi iBhayibheli mawufumana uzokuthola okufuna ukumbukela khona ekhaya uNkulunkulu sonke ubukela khona emakhaya sithanda futhi uNkulunkulu usiza umuntu oyisiza kombukele khona ekhaya njengoba ubona lapha ekhaya nginesigodlweni sami njengamanje yonke into ongayicabanga yonke into futhi ongayifuna phinde futhi uyithole mbukelo khona ekhaya la khaya wethu sengisenhlanhla nempumelelo ngaba ibhizinisi ngabe unenkinga ekhaya lakho unenkinga emndenini wakho unenkinga yokukhohlwa umfundo esikolweni namabhadi unamashwa ngiyakuthembela uNkulunkulu ekhaya wonke umuntu masefikile khona mbukelo khona ekhaya siyakugeza sikufake esifuthweni phinde futhi kuphrazise mbukelo khona ekhaya sikufake ephumeni mbukelo khona ekhaya silunze impilo yakho impilo ihambe kahle yonke into efuna umbukelo khona ekhaya uzokwazi ukuthi ivuleke ube nenhlahla ngoba amabhadi abakhona mbukelo khona ekhaya amanye wathweswa abakini amanye wathweswa izitheni zakho osuke unazo mbukelo khona ekhaya abanye abantu baqoshisa abanye emsebenzini abanye babhaje abanye bangashadi baye bangalotsholwa bangakhona kuba nezingane mbukelo khona ekhaya kodwa umthandazo lamini ngiyakuthembela uNkulunkulu nesimodlozi zasekhayini yonke into izokwenzeka mbukelo khona ekhaya ngila iPTF yokuhlala mbukelo khona ekhaya ngiyahlula futhi ke uma besikhoya isikhathi online nawe unenkinga unazo ukude ngiyakubhekela mbukelo khona ekhaya umuzi uyachelwa impilo futhi iyabhekelwa mbukelo khona ekhaya ungezwa ngabantu wonke umuntu ukhona bathola khona usizo mbukelo khona ekhaya mane ngeke aze akutshele iyovela sathina hayi mina uNkulunkulu kuphela kanti uyazi ukuthi wenze ini izinto zakhe zalunga mbukelo khona ekhaya ngithi kuwe ungahlali phansi ungayibukeli phansi usonishosha uyakwazi ukuhamba njengamanje makwenzeke imali empilo yakho mbukelo khona ekhaya uNkulunkulu ongcwele egameni laJesu na umbukelo khona ekhaya ngithembela kwenkosi amakhosi yokukhaya yonke into yakhe ayenzako egameni lasephakade amen.